Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni. Ngingukhonze ekhaya igama lami ngizalwa indoda yakwaPhetha. Ezweni la kwamaphumulo emthandeni ngilapha enkosini uZulu emthunzini. Obanjeni kumshumayela uManqele kumkhokhela uManzuza Mahaye kumfundisa umjado. Le ntalisuthi ekade ikhuluma isingidabukisile kakhulu enhlizweni yami ngumuntu otetemayo. Ngikhaliswa ukuthi uma umuntu ezokwenza umcimbi uyayibheka esibayeni sakhe uma inenkomo noma kuma engenayo ehambela lapho edayiswa khona eplazini. Kodwa uma ifika lapha usuke ufuna enonile. Akayifune nomhlandlo hlezobala. Ngelinye ilanga wake wahamba omunye umfana wawushumela ezweni laseMaqadini. Ehamba njengalezi insizwa wafika wanikezwa ithuba kwathi wakhuluma ngoShembe mfana. Lo mfana wayesafunda isikole. Washumela wathi mayiseflathele. Kwase kuyabatshaza kubabaza amadoda amadala bathi awazwa ikhuluma kahle indaba kaShembe. Bathi saze sabusiseka. Kwase kuba nendoda yodwa eyayimpunga yehluka kuba bonke abantu abancomayo. Yathi yebo uyakhuluma kodwa usemncane sazohlutshulwa uSathana akakazi lutho ngomhlaba. Kwabe sekuphendula umshumayelo ophethe le ndoda. Wathi yebo kuyafuma lokho kusho uqinisile. Vese ngoba isisebenzi sikaShembe ngani uSathana ngayilandela. Wena ngakulandela kanjani ngoba ngithi akusukunya ku23 awuphakami. Noma ngithi akufakazwa ngesabatha awuphakami. Noma kuthiwa kuyavunulwa kuyenkozweni wena uvunuli. Uzokwenzani uSathana ube umhluphi ngalutho? Unothando umkhululi
yavula amasango bathi yakhuluma yanikeza umfundisi inkonzo ubaba umfundisi ungubane bathi umfundisi ungubane wathi mayithatha inkonzo wathi uShembe wakwaZulu wathi ngoba abantu bakwaZulu mayifika uShembe kubona beza nemqeku yeinkabi beza nembefu yeinkunzi wathi beza neinkomazi wathi futhi uma beza neingane zabo basonta nazo thina lapho ingane ayifuna ukusilandela bathi wathi mayiseqedile ukukhuluma yesisukuma inkosi yayisithi ngiyamphikisa ungubane lokho bekusho uShembe akusiyena okwaZulu kuphela uShembe weswe lonke wayesethi kodwa lento akhuluma ngayo yeingane ezihlubukayo yathi alukho usizo oludlula lolo yathi ngoba usuhambile emhlabeni wabhajwa uyawuphenduka ubuka imbewu yakho ngemuva wathi uma ungenangane ekulandelayo uyothi uma usenkingeni ngale kwelisayo kundlelande obheke kuphambeni uyawusizwa ubani ngoba yikho ingane yakho njengoba bafowethu nina nibancane zintombi zakithi njengoba sikhuluma kanjena ngoShembe okukhuluma mina ngukhulumayo okuqondene nani ngoba wabuza uShembe ukuthi ninayo yini indoda makhosikazi ninayo yini imbewu makhosikazi ninayo yini imbewu madoda bangazi ukuthi usho ukuthini kanti usho inzalo yenu ukuthi unayo yini lapha noma uthi awuyeke babi sencane safuna ukuexperience nizothatha nisiyo ma universities kuma TVET colleges niyofunda imfundo ephakeme kanti ukholwa ngobuNazaretha ukhula ngobuNazaretha yayithi ingane mayisifika ngalena ngeke ngisho igama layo ngokuvukela isithunzi sabazali ithi mayisifika ngalena ingane sebeyithatha badeke sihambe esiyesontweni elikhala insimbi qoqoqo lapho kushaya khona ngishiya ama drum ukuthi yahamba ingane intombi yomNazaretha yayesontweni badala bayithatha kufundwa lencwadi okuthiwa iBhayibheli kanti ifundwe esontweni okhonza kulona eNazaretha kodwa khona lapho uyofike khona ifundwe ebese iyakudida lencwadi ugcina ulahle uShembe didwa lencwadi ngoba lencwadi kufanele uwasi ngayo inezincwadi ezu66 sezizonke incwadi ezilapha ezu66 kodwa lencwadi ihlukene igaba ezu4 kunezincwadi zikaMoses iTorah kunezincwadi zomlando history books kuneBhayibheli la ikhuluma khona ngoJesu synoptic gospels kunezincwadi zabapostoli uJesu asafa ama epistles 4 categories kule ncwadi kodwa le ncwadi lencwadi uhlobo luni lencwadi le ncwadi okuthiwa iliterature ngoba inayo character yodwa inabalingisi abaningi kodwa iyodwa yona hayi njenge novel ekhuluma ngomlingisi oyedwa iyophuma ngakho ke nenkolo ezilapha kule Bible ayiyodwa ziningi inkolo khona ngisho lezo kuthiwa iphilosophy ezakhiwa ngabantu okuthiwa ama-Stoics zikhona zibhalwe lapha uma ulifunda iBhayibheli kodwa wena ngoba ubuhlezi nathi sikhuluma ngoShembe ugcina ungazi ukuthi le ncwadi inhloboni ufike uyifunde labaphila ngayo ingane yashonelwa uyise phela ayifani nengane noyise lene engane ayise kuthiwa vuma ukuthi ngenkosi yakho nginika ama-chips vuma ukuthi ngenkosi yakho uze nginika ama-chips uyinkosi yami nawo kama-chips le ncwadi singaphili ingekho ngoShembe idamu wenikezwe ingane imikhala kusalungisa ingcenge kodwa ingekho nje singaphila kodwa khona bathembela kule ncwadi kuphela uma uhulumeni angakhipha amasotsha aqoqwe amaBhayibheli abangakhala ngoba inkolo yabo isephepheni kuphela manje ngabafowethu ninkolo labafundisi abayingcolo bakaJehova ngizothi nje nqamba umthembu awungivulele isihlabelelo sikaShembe u233 mfunga mlungwana awungivulele isihlabelelo eBhayibhelini u42 verse 9 omunye ubani omunye
ozongivulela uIsaiah 54 uverse 1. Ubani mana Mthembu? Ubani ozongivulela isihlabelelo? Isihlabelelo 95 esihlabelelo nikaShembe. Ubani ozongivulela isihlabelelo 7 ehlabeni kaShembe? Omunye angivulele isambulo 7. Phuthumani kuyashesha. Ngikhuluma nomuntu omusha. Lalela wemthembu. Sisetendeni la ngaphansi libhalwe ukuthi ukuthuthukiswa ini intsha nezemidlalo. Manje ke mina ngiciletheni ngoba ngiqondene netende elikhuluma ngeja. Lele ngulona. Uphi lo munye ofunda ihlabelelo? Uphi omunye? Uphi umphuka mlungwane? 42 verse 9 kuyaphuthuma. Sazoshemba indaba yeBhayibheli. Funda Mthembu. Lalela esikoleni. Bantu abasha. Kukhona into okuthiwa ama similarities nama differences. Izinto ezifanayo nezinto ezihlukene. Ngifuna ukukhombisa ukuthi uma ubaleka udidwa amaBhayibheli usufundela amaBhayibheli. Kanti iBhayibheli uhlala uliphethe lesisihlabelelo. Nanguya umfoka ngubane ufunda uyajaha wena ufunda iBhayibheli umhlengi ngubane ufunda iBhayibheli ngapha umthembu ufunda isihlabelelo sikaShembe funda mhlengi yakuthi Thixo wami dwala la funda mthembu kuShembe Thixo wami dwala la funda mhlengi kuJesu ungikhohlwe ngani funda mthembu kuShembe wena ungikhohlwe ngani funda mhlengi kwaIsrayeli yahamba ngiwolila funda mthembu kuShembe ngiyalila imihla yonke funda mhlengi kwaIsrayeli ngokuhlupha kwesitha ngani na funda mthembu kuShembe ngokuhlushwa isitha sakho funda lapho mfowethu ngokuchoboze mathanjeni funda mthembu abahluphi bami bona funda ngapho abahluphi bami bayangijezisa funda mthembu bayangizingela njalo funda mhlengi ngokusho kwabo bayisho imihla yonke funda ngapha bayasho imihla yonke funda ngapho ukuthi uThixo wakho uphi na bathini ngapho bathi uphi funda ngapho yini ukuba ukhothame emphefumulo funda ngapha yini emphefumulo wami udumaleleni funda ukhathazeke ngani funda wena udumalele hlalani phansi akusukuma abanye isihlabelelo 95 kwayikaShembe osukuma neBhayibheli uphethe Isaiah 54 uphethe lapho funda isihlabelelo 95 ufunda Isaiah 54 funda hlabelela wena nyumbakazi hlabelela wena nyumbakazi kusho kwaJesu eBhayibhelini ngapha kuShembe hlabelela wena nyumbakazi hlabelela wena nyumbakazi funda ngapha wena ungazali ngapha wena ungabelethiwe ngapha zibhizi sali ngapha ngapha ukhale ngamandla ngapha hlalani phansi inkosi nibusise olandelayo isambulo 7 verse 1 isihlabelelo sika 7 ngicina ngazo ngihlale phansi ngiqonda ukusho ukuthi ungabi leyo ngane ithi mayibuzwa isiphendukele enkonzweni enye babuza abazali bathi mntanami sikuse university yini wawusu uphendukela kwenye inkonzo wena wacelwa ngeswi watholakala ngeswi likaShembe usukwenzelani lokho ithi ingane ukuthi ngithathe ngathi mase ngifika euniversity ngabe ngase ngiba exposed eBhayibhelini ngase uyabona wathi umfundisi mathunje imfundo ingqondo yokufakelwa ngoba manje ushiya into okhule ngayo yokufaka ingqondo yokufakelwa ngaba exposed ngase ngithola ukuthi likhuluma ngoJesu kuphela alikhulumi ngoJesu kuphela iBhayibheli baningaba ama characters ala manje ngokuthi ke wafihlelana ukusitshena ukuthi usukholo lapho bengisaba ukuthi nizongidisown uzoza udisown njena yena yini ngoba lento oyilandela ikhona lesihlabelelweni emphani kwalokho ngabona isingelosi sasizine ngasemakhumbini omane omhlaba funda mfowethu Fiqale eqaleni. Selithethe awu madoda lithethiwe icala funda.
emhlabeni wonke phumlani nithokoze nina abantu bafunda Mthembu Zibamba imimoya. ngabona ingelo sezine sibamba imoya funda baba siphumula ingelosi ukona umhlaba funda Mthembu Umoya ungaphephe. sayiphumela ukuthi kungabi khona umoya oxygen singaphefumula yonke imoya emina leni yazena ifundisa ezikoleni zasiyibamba ukuthi ungafungisi lutho ngoba sebubulile uJesu kuthiwa kwasekwenzekani funda ngapho Ngabona enye ingelosi. funda ngapho mfowethu ngabona enye ingelosi nansi enye ingelosi Ikhuphuka. ikhuphuka iphuma eMpumalanga Ikhuphuka iphuma eMpumalanga. yebo funda ngapho funda Hawu lukaThixo. inopho lukaThixo phila ufunda ngapho funda ngapho Mthembu Yamemeza ngezwe ikhuphuka. funda ngapho baba engelosini esine Ngelosini ezini. funda ngapho funda ngapha Ezayiphiwa ubona umhlaba. inkosi nibusise nobabili Amen. manje kuzoshiya uShembeke uthi wena besingekho expose eBhayibhelini sonke ngase ngiba expose ngathola izinto ebengingazazi ubale you are running from yourself ngoba lento nasi sihlabelelo sithethe ibhaliwe lento eseBhayibhelini kusisihlabelelo inkosi usenikuzwile Amen.